Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Sikuthande TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje igameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe uFezelia Bailey Swart, wasendaweni-ke yase-Mitchells Plain eCape Town. Kubikwa ukuthi-ke osukwini lwayizolo usisi-ke lo wehlelwe-ke yingozi ebuhlungu ngendlela eyisimanga. Njengamanje akasekho emhlabeni. Kubikwa ukuthi-ke beyihlalele emzini wakhe eyedwa nje, kungekho umuntu. Kuthiwa-ke izinja ayifuyile, ekuthiwa-ke ama-pitbull eziwu-2, ekuthiwa-ke zimlume waze washona ngebhadi. Abekho omakhelwane abebekade beseduze ngale ndlela ukuthi-ke mhlambe bazomuzwa eskrima ekhala. Ngaleyo ndlela-ke izinja ekuthiwa-ke zimlume waze wadlula emhlabeni. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yase-Mitchells Plain eCape Town. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Sikuthande TV ngizohleze ngikhona ngulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku, ahlangabezane kwi-video elandelayo.